Ake ngikhulume ngobuhle beIslam. Ubuhle balenkolo le yeIslam. Islam yafika emhlabeni abantu besimame bebonwa njengabantu useless. Ezweni lase Saudi Arabia mawazi inkomo ukuthi inkomo uyitreata kanjani umuntu wesimame wayeyileyo nto leyo. Makuzelwe umntana wentombazane iArab bolibona ebusweni they were barbaric. Makuzelwe umntwana wentombazane iArab bolibona ekseni ulibona nje ebusweni umbheke ukuthi lo muntu lo uthola umntwana wentombazane. Ablame umkakhe akhohle ukuthi lento le ukuze ingene kumkakhe isuke kuye kuqala. Yindlela labantu laba bebebarbaric ngakhona. West part bangcwabe abantwana babo bamantombazane bephila ngoba babephila ngezimpi bephila ngokubulala. Bathi umntwana wentombazane uzokwenzana empini yini azoyikhulela uzokhula enzeni useless. Ablame ngisho umkakhe akhahlela umkakhe amshaya ukuthi nje uzala umntwana wentombazane. EIndia bebeshada abantwana bamantombazane bebancane bebashadisa namakhehla amadala. Lizothi mangabe selifile lelikhehla leli ngendlela bebenonya ngakhona behlukumeza abantu besimame ngakhona. Bekethi eIndia bayashisana bangcwabi njengathi mangabe eshiswa isidumbu salo bamshise kanye nalomntwana wentombazane bamshise ephila yena bebengambulali bamshise ephila. EEurope uma umntwana wentombazane ezelwe bebeblame uma wakhe ngoba bathini kushaya wena ngoba bathini bathi uevil umuntu wesimame mayizela umntwana wentombazane kwayena umuntu wesimame uevil ngoba bathi igama elithi evil liphuma kugogo uEva liphuma kuligama elithi Eve. Uevil uqhamuka lapho bamhlukumeze bathi uEva kunjenje nje emhlabeni kungemsebenzi yakhe kuba uEva akayilalelanga inyoka uSathane wayezenza inyoka ngabe emhlabeni siphila kamnandi ngakho ke umuntu wesimame uevil. Bebengamfundi umuntu wesimame bafowethu. Yafika iIslam. Cabanga uzongcwaba umntana wakho wentombazane ephila 2 years, 3 years, 4 years, 5 years. Is the way labantu bebebarbaric ngakhona bengafundile bengayanga esikolweni. Bengama-barbarians nje kuphela. Isigcila mangifuna ukumkhahlela nyamkhahlela kodwa la ngikhuluma ngani ngokukhulunyelwa kwabantu besimame umdali via inkolo yeIslam. Zonke le nkolo zenu nina enizilandelayo azange zibe nomthelela till today azinayo isolution ukuthi kungani abantu besimame kungamelanga behlukunyezwe. Kuthi kwenze ngomlomo akumelanga bahlukunyezwe. Lalela ukuthi Allah uthini. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idhal maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Labo bantwana labo bamantombazane niba-abhothayo labo bantwana labo bamantombazane enibaklinyayo nibabulale labo bantwana labo bamantombazane enibalahle idamkokweni labo bantwana benu labo enibaminzisa ngamanzi nibacwilise emanzini nibagwilizise subhanallah labo bantwana labo bamantombazane enibangcwaba bephila ngelanga lokwahlulelwa umdali uzobabuza bi ayyi dhanbin qutilat. So no sine nanisenzile ukuthi abazali benu baze banibulale. Solution to the problem. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar walillahi alhamd.